Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. UTirelo kanye noMpumelelo siqede u-episode 4 behleli ndawonye. Hayi guys, uMpumelelo kule season ziningi izinto ekufanele ukuthi ayichaze. Nangu uTirelo esebuza ukuthi kodwa khona usangithanda, uthando lusakhona. Ngale kwi-meeting, before i-meeting, noVuyokazi nomndeni kaVuyokazi, ubaba uMseleku wambuza kodwa ukuthi usamthanda noma uMaNciweni. Angazi noma ngisibize kahle ngesibongo saVuyo. Hhayi-ke ulo uSibindi wachaza into esingayizwa ngazi ukuthi love is njani njani. Ngesikhathi-ke echaza ulo uTirelo yena wabe ebhala la ku-Insta wakhe ukuthi uthando luyinto enjani, wafaka iy'thombe zabo-ke bethandana. Sekukuye-ke manje uyambuza lapha etafuleni, kumangele ngisho singabakho, ngathi singabakho uyazi ukuthi abazali bakhe bakhuluma ngani. Ngathi uyahosha nje ukuthi khona umoyana wento engaqondakali. Kuthiwa-ke iy'nyanga ey'ntathu bengabonani. Bathi-ke ingoba uMpumelelo use-K_Z_N abasho ku-social media. Sesifuna ukuzwa ngaye-ke uMpumelelo. Into enizoyenza ukuthi ngeSonto, Sunday, ngo-7 nihlale phambi kwe-T_V kuMzansi Magic ngoba i-full episode angiyilethi la. Lana sizoxoxa, sibabaze, sihleke, sifundisane esifundisana khona makuvelile okufane nesifundo. Njengoba nginivezele le episode ade siyibuka ukuthi hhayi le mpahla ayigqokile wayeyigqoke nangale ku-season one. Isifundo esithini lesi? Usenze abantwana emncane engabhajethe imali, imali ayitholayo shuthi bayamtshela ukuthi thengela iy'ngane ukudla, thengela iy'ngane iy'mpahla, iy'ngane y'dinga ukuthi wena uzoncisheka. Mina ngathini-ke ngizothatha lo umfana kaMseleku ngitshele yena ngani ukuze nisale-ke nibe naso isifundo ngoba kungenzeka ukuthi kwizinto abay'khulumayo asisitholi isifundo. Mina sengibonile, awuzuswenka uney'ngane ey'ningi, zizoswenka iy'ngane zakini wena ungaswenki. Ngobani? Kufanele ube responsible. Nilinde-ke. Ngo-7 Sunday uTirelo uyabuza ukuthi engabe sisathandana yini? Ngabe sekusuke kwenzenjani sekufika umzuzu wokuthi nibuzane. Izenzo zisuke zingasabonakali. Ngiyabonga ithuba ningahlebi kakhulu nihlebe kancane. Ngiyabonga i-support. Bye.